Sanibona, phinde nginikelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ongcwele obabazekayo ngawo konke asenzela kona. Sibonge umdali wezulu nomhlaba ngokuthi usasigcinile, usasibekelile, usasivikelile phezu kwazo zonke izinto. Abantu bakaNkulunkulu, yazi sihlezi sisengcupheni lapha emhlabeni, yazi sihlezi kungenzeka nanoma yini nanoma ngasiphi isikhathi, especially lezi zikhathi sesiphila kuzona, izikhathi zokugcina lapho khona umzuzu nomzuzu kufa umuntu lapha emhlabeni, isekhonde nesekhonde kulala isidumbu emhlabeni singaphinde savuka. Okuzubuza ukuthi makufiwa each and every second, kwenzeka kanjani mina ukuthi ngiqhubeke ngiphile isikhathi eside kangaka? Kwenzeka kanjani mina ukuthi ngisurvive ama-second amangaka? Bengafa njengaloya muntu, bengenzeka nanoma yini njengalo kwenzekile kuyena. Kungengoba mhlawumbe ngingcono, kungengoba mhlawumbe ngi-right, kungengoba mhlawumbe ngimuhle, but usenzela umusa. Usathandiwe, usasibekelile, usavikeliwe. Udla ngale ndlela loya muntu akade edla ngayo kodwa yena kwambulala lokakudla. Uhambe endleleni la ahambe kuyona kodwa yena ufike wafela lapha yawubanja inkunzi wafa same time. Uphuze the same amount of spirit waphuza yena kodwa wafa, wena wangaba nalutho, wasinda, waphephe, waba right. Wenze the same thing njenganaye but yena akabanga saphinda athole elinye ithuba, kodwa impilo yakhe iphelele khona lapho. So bantu baNkulunkulu, kubalekile ukuthi sihlezi simbonga uJehova umdali wezulu nomhlaba ngawo konke asenzela kona. Sihlezi sibabaza igama lakhe ngokuba uyadumiseka, umuhle, ungcwele ngaso sonke isikhathi. Kungengoba ukusurvive kwakho lapha emhlabeni ngoba mhlasimpe wenza kahle, noma mhlasimpe khona okungcono okwenzile kunomunye umuntu, noma mhlasimpe wena uright kakhulu, cha. Sonke sonile phambi kaNkulunkulu, sesilalele umusa wakhe nje kuphela. Sonke sibhedile phambi kaNkulunkulu, sesihlalela ukuthi asenzele umusa ngaphezulu komusa. For a matter of fact, we are so lucky, sinenhlanhla ngendlela esimanga ukuthi sibe noKristu ongummeli wethu, ongumnxuseli wethu, ohlelela ukusinxusela phambi kwababa uNkulunkulu. Kuyimanje unxusela wena athi, baba nayi imvimbo, ngiyamcelela baba ukuthi uphinde umthethelele, ngiyamcelela baba ukuthi umuphe another 5 years, another 10 years, mhlasimpe sizophenduka. Mhlasimpe makuthunyela umuntu ngomnyalezo thizeni ku-YouTube uzokwazi ukuthi awulalela aphenduke. Mhlasimpe makuthunyela umuntu ngomnyalezo ku-TikTok uzowulalela aphenduke. Mhlasimpe makuthunyela umuntu ngomnyalezo ku-Facebook abhale laphayana, mhlasimpe uzofunda aphenduke. Mhlasimpe makuthunyela umuntu ngawo Facebook no-Instagram ngayo le short clip ye-video, mhlawumbe uzophenduka. Alibele kunxuselile uKristu, alibele kunxuselile uKristu, alibele kunxuselile. But namanje akakaphenduke. Kodwa ke kuyofika isikhathi lapho khona eyokhuluma nomntwana, eyokhuluma nengaphakathi lakho, and then uzophendula ngaleso sikhathi, because umntwana mangabe sekhala ungazama nanoma yini ukuthi umthulise ngoba usuke esekhala, usuke seyidinga ngempela into akuyidingayo. Uthi umshitshi napkeni umntwana aqhubeka akhala, uthi uyamfida ukudla aqhubeka akhala, uthi umenza ukuthi aqhubeke akhala. Khona lento eyodwa ilambele, ulambele ubisi lomzali, akafuni leparish umnikeza lona, akafuni le purity umnikeza yona, akafuni ngisho ubisi lwebhodlela umnikeza lona, but ufuna leli lwebele ngoba ufuna ukubonda nomzali wakhe, ngoba ufuna i-connection ibuye, because there is a huge connection between umzali nomntwana if umzali ezincelisela yena umntwana wakhe. There is a huge connection between umzali nomntwana if ezincelisela yena, bayathandana, bayabumbana, bayazana, they actually get to communicate, bakhulume, baxoxe ngengaphakathi labo. So libele khala shona lena le because ufuna umzali wakhe, and umzali wakhe mhlasimpe usasemsebenzini, mhlasimpe umzali wakhe khona la isayo khona, izokhala ingane ikhale up until kutholakala umzali bese kuyiba iba right. So your soul hlezi ikhalela bani? uJehova umdali wezulu nomhlaba. Umphefumulo wakho awufune muntu ngaphandle kwaJehova. Umphefumulo wakho awufune muntu ngaphandle kwezwi. Umphefumulo wakho awufune lutho ngaphandle kwezwi leqiniso ezomnikeza isithembiso sokuthi ekhaya ezulwini kunezindlu eziningi. Ukube bengenjalo bengiyakuntshela ukuthi ngiyokunilungisela indawo, nanxa ngiyonilungisela indawo ngizobuye ngize nginibuyisela kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Umphefumulo wakho ujatshuliswa yilokho, because umphefumulo wakho can see the suffering eyenzakalayo if inyama yakho ithwele kanzima. Umphefumulo wakho uhlezi uzofuna ukwenza something ezoba usizo, ezowunakekela khona uzophila, uzokhula, uzojabula. But if kunezinto ezenzeka enyameni ezizoyigqilaza inyama, zenza ukuthi umphefumulo ungabisayenza lento othanda ukuthi uyenze, that is where your soul gets to cry. If kuzoba nezinto, more especially izinto ezizokususa kuJehova, ezokwenza ungasondelani noNkulunkulu, umphefumulo wakho is in trouble.
if kuzoba because lesiculo umoya wami uyavuma inyama yami buthakathaka. Umoya uhlezi uvumela bani? Uvumela uJehova. If ulalela iculo uyalangazelela ujabulele ngoba umoya wakho uyavuma. Iculo likhumbuza ukuthi buyele enkonzweni. Umoya uyavuma ngempela, uyafuna ukuya enkonzweni, uyafuna ukwenza into yonke, uyafuna ukwenza konke, uyafuna ukuzila, uyafuna ukuthi uye emanzini, uyafuna ukufunda ufuna yonke into umoya wakho ngoba uyamazi uJehova, uyamlangazelela each and every second, each and every day ukuphula kwakho. But inyama yakho yona ifunani? Ifuna ukudla, ifuna utshwala, ifuna ukubhema, ifuna ukulala, ifuna ukuyohlala nabanye abantu nixoxe nihlebe nenze izinto ezingeke zasiza ngalutho, but ezokwenza ukuthi le nyama le iqhubeke ingcole, le nyama le iqhubeke yenze izinto ezingafanelekile. Bantwana bakaNkulunkulu, kubalulekile ukuthi sazi ukuthi lapha emhlabeni siphilela ukubuyisana noJehova day in day out. Siphilela ukukhonektha naye insuku zonke. Ukhona yini umntwana ongathi sancela kumele kube khona usuku la engeze uncela ngalo? Engasurvive lo mntwana? Of course ngeke aze survive, kodwa uzolibela enze njani? Ekhala. Because lolu bisi lolu uludinga every day. Lolu bisi lolu uludinga every second. Lolu bisi lolu udinga njalo because ulamba njalo. If umntwana wakho umncelisa mhlawumbe 5 times a day, 7 times a day, imagine you have to skip a day umntwana encela, uzonqabashiya khalabe njani? That is why most people emphefumulo yabo izikhale isuke ihambe kwamanye ama souls iyozincengela, iyozinxusela ukuthi ngiyacela uzomsiza usibanibani. Enzelwani? Enzela ukuthi naye akuthole ukhanya, naye khona umphefumulo uzovuka, khona naye izokhumbula ukuthi hayibo ngidinga ukuncela, ngidinga ukufitwa, nami ngilambile. So ngalesikhathi umntwana esuka eyotshela umakhelwane ukuthi ngilambile, usuka emtshela ukuthi makhelwane fika la ekhaya, uzotshela uma ukuthi ngilambile kanje kanje kanje. And then if efika umakhelwane ezosho ukuthi ingane ilambile, umzali uzothi asuka ulambile ukuthi kube njani, wayeyotshela wena ngabe utshela mina nani nani. But you lack an understanding yokuthi umntwana uzamela ukukutshela ukuthi ulambile. Ngale nkathi wena uhleli uzo TV ibhora, uzifoni ibhora, uzo zonke izinto zikubhora, wafile ngazi ukuthi uwedwa. That is when your soul was speaking to you, utshela ukuthi ulambile. Uzizwa ubhorekile nje ungavumi ngisho uhlale nabantu, that is when your soul was busy telling you ukuthi ulambile. Ubhore na WhatsApp uthi yabona nje ama chat nje ingale nkathi ngempela umphefumulo wakho ubusy communicate nawo ukutshela ukuthi ulambe kangakanani. But awuzange uzunake. But wena uvela wabona ukuthi ishi ngaze ngabhoreka, angeke bangani bami. Ishi ngaze ngabhoreka, angivele ngiyodla. Ishi ngaze ngabhoreka, angivele ngiyophuza. Ngomiwe nanani. Ishi ngaze ngabhoreka, awe business phone. But umphefumulo wakho ubufuna ukuthi ufunde izwi. Yazi ngalo ubuzothola amazwi okuphila, ubuzojabula ngengaphakathi lakho. Most people are suffering i-stress, ama-trauma, ukuhlezi benomzwangedwa, befisa ngisho ukuyibulala, befisa ukwenza zonke lezi. It is because abaxhumene noNkulunkulu. It is because abazani nomdali wabo. It is because abayenzi intando kaNkulunkulu. It is because abazifidi ngengaphakathi labo. For a matter of fact, abazi nokwazi ukuthi there is a child engaphakathi kumele ngabe bayafida. And this child iwena. But imoya ke lapha emhlabeni ithathe advantage ukuthi abantu abazazi kangakanani. Ithathe advantage ukuthi abantu abaziqondi kangakanani. Ithathe advantage ukuthi abantu abazifuni kangakanani. It takes a lot abantu baNkulunkulu ukukhula spiritually. It takes a lot ukuzazi ukuthi you are a soul, ungumphefumulo, awusiyona lenyama esiyibona ngaphandle, but uyilo muntu ongaphakathi. It takes ukuzidela. It takes ukumfuna uJehova, ufunde izwi lakhe day in day out. It takes ukuya enkonzweni ungaphuthi ngisho isabatha elilodwa, ngisho isonto elilodwa, but uyazi into oyiyele lapha, wazi ukuthi uyolalela, because that is when uNkulunkulu ezobe ekhuluma nawe. It takes ukwenza izinto eziningi. If inyama ikusinda, it takes ukuzila ukudla. If inyama inqaba ingafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, it takes ukuyincisha. Because yona ezibona mase usudlile wasutha kakhulu, uyibona ususemandleni engathi ungenza izinto ezithandwa inyama.
But if uzilile, that is when ingaphakathi lakho likwazi ukuthi lenze yonke into. Ilona igcina selicommandini yami ukuthi lalela senza kanje. Lalela sikwenzi lokho. That is why uKristu ezweni lakhe ethi ningayinakekeli inyama kuze kuvuswe izinkanuko zayo. Ethi hambani ngomoya ningahambi ngenyama ukuze ningeze nafezekisa izinkanuko zenyama. Because ngale nkathi njalo wena ufeed inyama uyadla kuseni uyadla emini ntambama udla mhla sibheka u5. That is when inyama yakhe izohlezi inezinkanuko and izohlezi izuyivumela and kuzoba lula. Let's say inenkanuko zokubhema. Uzohlezi ukuvumela lokho because inyama vele ijwayele ukuthi kubusa yona. Inyama ijwayele ukuthi iyona responda ngaso sonke. But if ukhule ngengaphakathi lakho wastudisha ukuthi enyameni mina kumele ngifake ukuthi wastudisha ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda ukuthi enyameni wastudisha ukuthi into yaNkulunkulu yenziwa kanje, uzo understand ukuthi no lokho angimele ngabe ngiyakwenza. Uzo understand ukuthi noma isilingo sesiza noma inyama isizama ukuthi iyakusinda isizama ukuthi ibe ngaphezulu uthi cha. Because uKristu siyaleza ngalokho ukuthi sithi qhabo yebo. Uqhabo kuyona yonke into ezokuqhilanisa noNkulunkulu. Uyebo kuyona yonke into ezokusondelanisa noNkulunkulu. So bantu uNkulunkulu uyasithanda yazi. uNkulunkulu uyasivikela, uyasinakekela, usenzela konke uhlezi futhi elangazelela ukuthi abantwana bami ngabenzelana namhlanje, abantwana bami ngabenzelana eksatha, abantwana bami ngabenzelana ngalela langa. Uhlezi elangazelela lokho uJehova umdali wezulu nomhlaba. But singabantu sihlala njalo ngaso sonke isikhathi singakunaki lokho. Namhlanje nje ngizenda umyalezo nje wesiprofetho. uJehova umdali wezulu nomhlaba utshale kakhulu kimi ephushweni ngomhla ka24 October 2024. Isihloko sethu nje kwalesi prophetho sithi abantu bazovele bafe. Abantu bazovele bafe. Bantu baNkulunkulu siphila ezikhathini ezinzima. Siphila ezikhathini zemimoya. Isabalele igcwele iyalwa. Isabalele isebenzisa imizimba. Isebenzisa amehlo abantu. Isebenzisa indlebe zabo, isebenzisa indebe zabo, isebenzisa ingaphakathi labo, iyazifida, iyazidlela, iyazibusela, iyazitanasela, ayinandaba, ayinanyaka. Umhlaba wonke kugcwele yonke lemoya isabalele ithe chithi saka. Okubiza ukuthi bantu baNkulunkulu sike sizibuza ukuthi ukuyibuze nje umbuzo ukuthi emase kuthiwa ngiyadlula manje emhlabeni ngiyofelaphi, ngiyoyapi, kuyokwenzakala ngempilo yami. Siphila ezikhathini ezinzima bantu baNkulunkulu. Ezikhathini zobumnyama, ezikhathini zosizi, ezikhathini zobuhlungu. Lapho khona yonke into izovela izenzakalele. Ungazi ukuthi kwenzakaleni in a blink of an eye. Just instantly. Enye into bantu baNkulunkulu emele siqaphele, uNkulunkulu sekwatshala kakhulu enhlizweni yami oletha lo myalezo ukuthi I remember I had a dream last year. I think it's last year if ngawona lo nyaka whereby ngibona umntwana engazuthi uza udriver uzomlanda udriver nje ujwayele ukumthutha esikoleni nani. So lo mntwana lo ujabulile umakade emlungisela isikhafutini umphako nani. I just want to pass this message before ngize ngifinyelele kwesiprofetho sanamhlanje. So umntwana ujabulile ukuthi ngesikoleni nani and lo driver lo uNkulunkulu wangithi zoom in, it's like I could read inhliziyo yakhe lo driver ukuthi akayena uindlavini, akayena lento ekumele ngabe yona. So siphila isikhathi lapho khona people obakade ubathemba ngempilo yakho, ubathemba ngenhliziyo yakho, ubathemba ngentana bakho, ubathemba ngako konke, they are the one that are going to turn. So when I zoomed in kulo baba lo, it's like wayezolanda umntwana ngesithuthuthi. Imagine uzomlanda ngesithuthuthi. Now useyifakile ingane la ngebuvu mama useyivalelesile, bye baby sobona ntambama. Ahamba umama, lo baba lo uthi yahamba nengane akuhambeki umoya kaNkulunkulu umbambile. Athi usabathe azafuna ukudonsa ngenkani. Imagine ufuna ukuhodula isithuthuthi, ufuna usidonsa ngenkani because ufuna ukufezekisa whatever so ufuna ukuyifezekisa. Apparently that guy wayefuna ukuthi antshontshe lo mntwana angamphindi ambuyise. But uNkulunkulu let me to see ukuthi this guy is not it. So bomama, be careful, qaphelani lesi sikhathi sokugcina. Uzothi yamvalelisa umntwana wakho kanti usumvalelisa okugcina. Uzothi umyisa esikoleni umntwana wakho kanti uyombulala. Uzothi umyisa esikoleni umntwana wakho kanti unikela ngayo kwesitha. That is what another guy said uPampo wathi ukuyisa umntwana manje kwi public school kufana nokuthi nje umnikela kwesitha nje ngesilver platter.
umyisa kwi-center la ezofunda khona ukuthi uNkulunkulu kanti akahlonishwa kanjani, uNkulunkulu uzondwa kanjani. Because ayisekho into efundwayo manje ezikoleni, ayisekho into eyenziwayo. So from that prophetic dream, lela phupho lele ngaba nalo, one thing uNkulunkulu ayefisa ukuyichaza ukuthi abantu abaqaphele njengamanje. Because kwantalo yethu sesingadalela ukuthi sihlakazeke kanje siphume sithi chithi saka. Umuntu wayidalela ukuthi azifundisele umntwana wakhe. Wakudalela ukuthi uzifundisele umntwana because kwakuphila ngesikhathi sakudala kwakumele ukuthi uzifundisele umntwana wakho ukuthi njengoba uyintombazane usebenza ukuthi uyaklina, uyapheka, uyawasha, umfundise esamncane. Moko umfana umfundisa ukuthi kuyacentwa babakeli kwenziwa bafundisa abantwana ngemindeni ngamaqoqo. Le ukuthi kuyasabalala omunye uzophuma omunye ephuma ila kuyofundwa khona imikhuba engekho right. There is when imoya enza ukuthi abantu bebe gathered bonke ndawonye khona nayo izongena khona lapho. Let's say kuloya muzi bayathakatha, kuloya muzi ba ama-satanist, kuloya muzi ba ukuthi ba ama-wizard bayinani. If kuloya muzi benama covenant ahlukahlukene, umntwana wakho yena ungongcwele kodwa uyohlangana nengane kuloya muzi abathakathayo badle kanye nayo, ngeke uze kusuke whatever gcobo ungene ngala, ngeke uze usuke whatever moya ungene ngala. Definitely that is what is happening njengamanje. Kuhlalela uku-initiate wana lapha emhlabeni, especially when it comes to moya of satanism. I-initiate ingane ziyazicratch ezikoleni, omunye emunye emunye igazi, nomunye uzomunca omunye, nomunye amunca omunye kanjalo. So lo moya mawungena enganeni yakho ifunde high school, izosuka le ifunde high school izofaka la ekhaya, bese uthi la ufaka la ekhaya le ezosuka uthathe uyofaka kwesinye isikole, nale enye izothatha uyofaka ngisho ecrash. So I would recommend ukuthi abazali bazame at least i-homeschooling. Ngiyazi ukuthi when it comes to thina abantu abamnyama izinto eziningi asizazi, asiqonde, kodwa abazali ninemali, ngiyanazi, ninako konke, nino TV, nino laptop, ninamafoni amakhulu amangaka. Umzali ngangena ngisho kumashonisa enzele ukuthi athengele ingane yakhe ifoni. Thatha ke leyo mali leyo umthengele nangampela ifoni, uthengiwa ufaka i-Wi-Fi endlini bese ingane ihlala la ingayindawo. We are in end times bantu baNkulunkulu. Ngaphuma umntwana kanti usephuma ukugcina ngeke azaphinde azabuye. We are in end times ngendlela eyisimanga. So ngaleli phupho nje, sorry, bengifisa ukudlulisa ukuthi abantu abaqaphele izinto ezenzakalayo. Siphila esikhathini esinzima, esikhathini lapho khona if umntwana wakho especially mayigugu mhlawumbe sayintombi sayinsizwa uyi-target, ubumnyama buyamfuna buyamdinga. Angiphathi ke efike zoba umuntu wakamoya, umphuphi wamaphupho ebona izinto ezinkulu ezingabona, ingane ivuke ekseni ithi iphupha into ukuthi vele yenzeke ngempela. Uyi-target, uyathakatha, usenkingeni lo mntwana. Protect your kids bantu baNkulunkulu, protect your families bobaba, protect amagceke enu. The most important thing esingayisebenzisa, isikhali singasebenzisa kakhulu ukuthi sivikele abantwana, sivikele imindeni, sivikele konke nguwethu, it's through one thing, umkhuleko. Isona sikhali sinamandla. So uma sikhuleka ngokukholwa uJesu uyalalela aphendule umkhuleko. So ngibona ngiphile in this dream, ngibona siphile esikhathini lapho khona izinto eziningi ezikhona zibuswa isitha. Number 1, amademoni agcwele yonke indawo. Manje understand abantu baNkulunkulu ukuthi isitha isona esi-leader yepolitiki, isona seqala ipolitiki ekhaya ezulwini ukuthi hayi uNkulunkulu nona usenze ilima nona ngeke nje sidlala uNkulunkulu. Ubona abantu bepolitiki ngeke sidlala u-ANC, ngeke sidlala u-IFP. Yes, that is exactly what uSathane did ekhaya ezulwini. Athi mina ngakwazi ukumdala umuntu, kanti kunani wamdala umuntu ohluleke kumphefumulela. Amanye amaphathi athi mina ngakwazi ukuphatha, mina ngakwazi ukwenza ukuthi bese libe ukuthi ngivotele. That is why saphuma nezingelosi eziningi, because asilibele sibashushu ngivotele. Lezo ingelosi zavotela isitha sase salilahlwa kanye nazo. Okwenzeka manje abantu qhamuka iphathi nje manje o-MK bathi ngivotele seniyavota nani ningazi nokwazi ukuthi lento yayivuka phi. Kuqhamuka iphathi entsha ngivotele ngokuthi bakhankasile nje kuphela baqamba amanga ngaleyo ndlela abayiqambe ngayo amanga, suyavota uvotela bona. So isitha sawiswa ipolitiki ekhaya ezulwini ngokuthi kufuna ukuvotelwa sona, savotela nangampela. That is where sawa neingelosi inqwaba lezi seyibizwa ngamademon nje manje.
isikhulu samademoni oBeelzebul oBeelzebub bonke ngokwehlukahlukana kwamagama abo. Kungebona bodwa nalezi yazingelusi eziwu200 ezalahlwa lapha emhlabeni oAzaziel oSamyaza balahla lapha emhlabeni ngenxa ukuthi abalalelanga abayenzanga into ababeyizelela because bona indalo yabo bayizingelosi abadalelwanga ukona. Akukho kwi-mindset yabo, akukho kubona ukona into engekho sidalo. So bangena kona ngamasibomu, bangena kona ngokuthanda nangobuka imihogeko izinto ezikhona lapha emhlabeni bese hayi ngeke asideleni uNkulunkulu bantu awungeke abantu abahle kanjena asiganele nabo. I remember nje amazwi kaSamyaza from the book of Enoch. Wazi washo wathi mina ngiyasaba nina ngani, nina nizongijikela nina bese uNkulunkulu elahla mina ngedwa. Zathi nje siyafunga siyagomela ngese sikujikela ngathi siyabafuna labantu besifazane. Bathi bese enyameni ke benza njalo base bakhipha zonke izimfihlo zasekhaya ezulwini. Bonke astronomy akhipha ukuthi abantu bavuswa kanjani emhlabathini, ama spirit akhipha imlingo, bakhipha zonke izimfihlo zasekhaya ezulwini. uJehova engathandanga ukuthi ziphume ngaleso sikhathi. Because zonke izinto zikhona emhlabeni uNkulunkulu uzidalile ngokuthando lakhe nangobubele bakhe, but not everything isuke is suitable for wena. Just like uNkulunkulu akabe isibonelo, it's like i-laptop. I-laptop ingaba nawo wonke ama-features, ingaba nawo bonke o-Facebook o-WhatsApp but if uyithenga ngaleso sikhathi uyithengela umntwana wakho so uyithengela ukuthi asebenzise uZoom, asebenzise o-PowerPoint, asebenzise o-Excel, asebenzise i-Microsoft yonke o-Word nanani, asebenzise into zesikole. Mind you ukhona uWhatsApp la, mind you ukhona uFacebook la, mind you zikhona ezinye izinto, kukhona ama-games la okuthi yena okuzokwenza ukuthi yena ngelinye ilanga ahlale kuma-games ebese yakhohlwa ukuthi yazi le laptop wayengithengela ukuthi ngenze 1 or 2 or 3. So nathi bantu baNkulunkulu ziningi izinto ezikhona okuyingampela eyenza ukuthi lento imcunule uNkulunkulu yithi because njengamanje abantu sebebhizi nazo zonke lezi zinto, sebebhizi no-astronomy, babhizi nezinto ezingafanelekile, engabe babhizi nokwazana noNkulunkulu, engabe babhizi nokusindiswa, engabe babhizi nokuhlengwa, engabe babhizi nokuphulukiswa nokubhabhadiswa nokwenza intando kaNkulunkulu. Ilahleke lapha indaba. So now base sifikele lezi zinto ezenza konke ukona uNkulunkulu waseke inzalo yazo. Seyilaleni abantu besifazane kwazalwa ama-giant, kwazalwa ama-dinosaur, kwazalwa zonke lezi zinto ezizaliwe ezikhona, omazimzima, ombanibani. uNkulunkulu wabona ukuthi because zathi because if i-dinosaur cabanga umuntu omude apparently babesuthiswa ukuthi adle izinkomo eziwu-50 eyedwa, esuthi aphuze uJojo wamanzi, aphuziswe kweglass. So badla yonke into, bangenela kwizitshalo, bangenela ngisho kubantu. That is when abantu bakhala ke kuJehova uNkulunkulu wabezwa ezeletha uzamcolo ngoNoah efuna ukuqeda abhubhisi asuse zonke lezi zinto, but not everything died, some survived. Ama-mermaids angithi survive emanzini. That is how they survived. That is why sinama-mermaids njengamanje. That is why sineyindlondlo njengamanje, uthola ukuthi inyoka yonke indawo but umuntu ngasenhle. Sinazo zonke izinto manje ezibula uJehova umdalo ezinomhlaba akakutshala kakhulu kimi ukuthi akazidalanga. Wakhuluma kanjalo uNkulunkulu by the start of this year ukuthi kunezinto eziningi mntanami engayidalanga ezizonika inkinga ngesikhathi sokugcina. Izilwane eziningi ezingadalwa nguNkulunkulu but ezavela ngenxa ukuthi kumixeke izinto ezingekho right, which is what is happening njengamanje busy kuyathakwa. How about isihlanganise ikati nenje kuzophumani? How about isihlanganise kude kuzophumani? That is why sinezinja manje ezibizwa ngokuthi oma-pitbull. Injengavele imqothe umuntu umqede manje, imhlale nje la, injengalawuleki, injengezwa, bengezwa ngisho isibhamu. Because sihlangene nemimoya ebhizi yathaka yenza umathanda. So abantu baNkulunkulu engifisa sikwazi sikuqonda ukuthi uJehova umdalo ezinomhlaba uyasisiza, uyasiyala. So ngifuna ukuhamba ngifinyelele ekuthenini njengoba siseyikhathini zokugcina leya nzalo le yasurvive, iyazi ukuthi ayisenasabelo ekhaya ezulwini. Angithi incwadi yaJuda iyasho ukuthi lezi labantu laba leNephilim, lezi izingelosi zivalelwe ngaphansi komhlaba. That is where zigcinelwe usuku lokwahlulelwa. Ezinye zingaphansi kwamanzi because ngaphansi kwamanzi kunomhlaba abantu baNkulunkulu, umhlaba nje ofana nalo. So zigciniwe ngaphansi kwamanzi, ezinye zigciniwe emkhathini, sabalele yonke indawo. Kusetshenziswa o-internet, o-TikTok, zonke izinto kulahlekiswa abantu, khona abantu bezodungeka la engqondweni balahlekiseke.
setshenziswa bonke alcohol, cigarettes, everything ukuze abantu bengezoba sober minded, bengezoyazi into ebalekile kumele bayenze ngempilo zabo. So lamademon into ayihlalele manje ukuthi aqhubha abaningi abaqhubele esonweni bone bese yababulala, because isitha kasizile ngo size uzokweba sibulale sibhubhise. So now in this dream ngibona siphile isikhathini lapho khona isitha namademon egcwele yonke indawo kuyona yonke into. Kahle kahle ayahambisana nabantu. Yabo day in day out uyavuka wenza ini hambisana nawe idemon lakho. Let's say idemon lokubhema lizokuvusa ekseni uzushawa ekhanda uthi ukubhema hambe ubhema. Hambe nawe mina uzophinde ushaya ekhanda kumele ubhema. Lihambisana nawe njengokuphila lapha emhlabeni lihamba nawe. Bese azolobe liveza mhlawumbe lizobe lithabale lithalale kancane isikhashana emini nje uyirelaxele wenze into oyithandayo wenze uziklinele uziwashele nanani phinde livuke futhi ngesikhathi ethanda ukuvuma because lihamba nawe liyaqhubha. So amademon ayahambisana nabantu insuku zonke osekusele nje ukuthi siwe liqede ngawe liqede ngenyama yalo muntu esuke limhleli kuyena khona eziyakwalasha. Because amademon I understand ukuthi if umuntu esebenzisa into yethu mina as a demon ugwayo ukhandwe yima ngithi, so if when you keep on using this thing mina ngilibele ngikushosha ukuthi qhubeka uyisebenzisa ayiqhubeka uyisebenzisa ngelinye ilanga ngiyothini kwena ngizothi into yami ngithi le ngiyayifuna. It's just like umuntu ezokuboleka mhlawumbe isketi sakhe nanani or ibhulukwe lakhe or ijacket yakhe athi ayiqhubeka uyigqoke, no it's fine qhubeka uyigqoke. Ngisho kuthi ufunani kuwena unegunya lokungena. Why? Because unento yakhe ebelonga kuyena, unejacket ebiza igama lakhe la egcikeni lakho. Ngisho kuthi umfuni kangakanani unokhiye wongena, which is this jacket. And wena because lento le zonke izinto sazi abantu bankulunkulu ukuthi uyangokuyijwayela uze uyithande. If usuyithanda awunkosi yami le jacket ngeke uzuyidedele nje sinoma kanjani, ngeke uzuyidedele kanjalo. But uzofuna uzoqhubeka and then unegunya yakhe. This is how imoya isebenza kubantu. Inikeza something ifike advertisele into ukuthi mhlawumbe ingene ngawe ngabangani bakho bezothi start noma ingene ngomndeni wakho bezothi start ingene ngokuthi uyibone lapho start sakho leso. And then mase usuyihamba uyangokuyijwayela ugcina usuyithanda. Ake suke selibusa ke lapho ke selihamba nawe ke. Lenzela ukuthi nifike kahle kubalasha ngelinye ilanga. So ephushweni ngibona omunye umngane wami ehamba engena, you know this lento le khona lento eroundayo mongena emamall le kufike ngene omunye adlule phela ngene omunye le cishe ifane nale yasemaresi phela eyasemaresi nasemaflatini insimbi is like around kanje, but yona it's like doors, different doors icapha ezo4 khona kanje. So now mayilibele round lezi icapha libele round ngene umuntu ephushweni ngibona omunye umngarami engena kuyona lento le. Useyangixoxela ukuthi uvele wafa engena kuyo. Waze walikhipha nokuthi hayibo ngeke ngiloyiwe. Ngivele ngafa nje kanjalo. So abantu bankulunkulu into ekumele si-understand ukuthi umuntu ungumoya ngithi. So as a spiritual being ungakwazi ukuthi whatever that you have communicated enyameni uphinde uyicommunicate nakwamoya. It's like kusaqhubeka impilo yakho phela inyama esingasekho. Like lento ifana nokuthi mawusemsebenzini e-office, let's say we receptionist, first xoxa ebese kuyisikhathi sokuthi ugoduke bese sihambisana siqhubeka nengxoxo kade sixoxa. Mind you awuseke e-office ngithi but sekuhamba wena. That is how akwazi ukuthi acommunicate nami asho ukuthi yazi ngife ngihamba kuleyanto. And in a dream ngibona ngiqhubeka ngihamba naye engazuthi because uNkulunkulu wangifaka in that position ukuthi ngi-understand ngikwazi ukuyifila lento ukuthi yenzeka kanjani and akumnandi abantu baNkulunkulu kubuhlungu. And kwakudlala enye isound, a very strange sound and a very scary one engazuthi ayi baba qum ayi qum. I need to do more research for a matter of fact ngale sound. Ayi baba qum baba qum. It's like a very scary sound, umculo ukuvalelisa or something. Now ngibona lo ntombazana lo mngane wami esho ukuthi ufe ehambela nje. It's like akwenzekanga lutho, she suddenly just uvele nje wawa phansi wafa.
So abantu baNkulunkulu uNkulunkulu acacisa kakhulu in this dream ukuthi abantu bazovele bafe. It's just gonna be a sudden, but it's a sudden death. Uvele wasakazeka phansi wafa. Bengakhuli, ubengenalutho, ubengakhathele, ubedlile, ubengenalutho but uvele wafa. Siphile esikhathini bantu baNkulunkulu sokufezeka kwesiprofetho sika Johane Sambulo. Lapho kufa kuzobe kuqotha imbokodo nesisekelo. Of which that is when I see imimoya ehamba nabantu besiyababulala khona lapho. And uNkulunkulu uzozidedela zonke lezi zinto zenzeke because abantu abamthandi, abantu abanindaba naye, abantu abamlaleli, abantu ababuyisana naye, abantu abafuna ukuhlenga, abafuna ukusindiswa, abafuna ukubuyela enkosini. So everything and anything is just gonna happen just like that. Instantly, in the blink of an eye. So I could feel ukuthi yazi it's like sekusela umzuzwana yabo because ngihambisana naye ngisaba siyaxoxa it's like sekusela umzuzwana umuntu afe yazi ngafa khona manje engafa enyuka ama escalators engafa esathatha ukhipha imali engafa esathatha uphakamisa ispoon engafa esathatha uyalala engafa esathatha uyawalka engafa esathatha uyakhuluma engafa esathatha ungena eTaxini engafa esathatha anything any way nanoma ngasephi isikhathi umuntu can just die instantly. That is what uNkulunkulu was showing me leli phupho ukuthi abantu bazovele bafe nje kanjalo. Because let's understand another thing uNkulunkulu ahlezi ezama ukucacisa ukuthi life is not about ama circumstances. Impilo ayimalena nezimo ukuthi hayi bamdubule. It's not about lesa sibamasdubulile but it's about that spirit esivile umuntu esimenze wadonsa leya trick. It's not about ukuthi hayi bamgwazile, it's about lo moya lo o influence lenyama ukuthi kwase wavuma nawe emzimbeni wakho ukuthi uyokwenza into ebhlungu kangaka. It's not about the poison odlile but it's about that thing eyenza ukuthi isikhathi sesiphelile manje. Because zonke lezi zinto it's just it's an outside thing ezothalalisa ingqondo zabantu ezokwenza cabanga ukuthi hawu vele bahlezi abantu bafa ngeyibhamu bahlezi vele abantu beshayiswa imoto bahlezi vele kanti cha kunemimoya esukuyenza ukuthi le moto leyo kushayisa yayenza ukuthi ingqondo yakhe idungeke ungabheki ukuthi uqalaze qala. Because even when it comes to ama accident ama satanists ayasho ukuthi what they do bama la emoyeni bese bephonsa iringi bephonse la emehlweni ka driver khona udriver ezothalaliseka bese yagingqika imoto. So uzothatha ukuthi hayi it was just a car accident, it was not. But imimoya behind eyenzile lento le. It's not about imoto ekushayisile. It's not about ummese lo muntu akwaze ngawo, but ile demoni elibusa ngapha. Because athi umuntu thola ukuthi umuntu umbonile umuntu, but kwangaba nokubuyisela ingqondo ukuthi ayibo angamshayisa umuntu cha ushona khona. Because ingqondo ilahlwa ka fast. Umphefumulo uthunjwa very quickly. Khona umuntu engezinake, engezinothisa ukuthi yini lengenzayo, yini lengenzile. Omunye athi sekwenzele semshayisile vela ayishaya izulu imoto ihambe yochitheka le. So bantu baNkulunkulu siphila nezinye zothi nesitaqa samademoni nje amanje lesikhathi sokugcina. Agcwele kakhulu abusa abantu. Manje sisaprofethela ukuthi izinto ezizokwenzeka but we can already see ukuthi ziyenzeka. But uNkulunkulu athama ukuveza ukuthi kusazokwenzeka wesi kumele sizazi lezi zinto sizinothise sazi ukuthi zikhona siphila nazo siyathanda asithandi one way or the other. Siphila esikhathini esinjena siyathanda asithandi. Siphila nabantu abanjena banjalo abazoshintsha futhi. Because lama demoni asengena entweni eningi. Angena ekudleni, ukudla okudliwayo it's full of angena izimpahleni ezigqokwayo uyathenga into uvele uyilinganisela esitolo ugqoka ini. Even amanzi aphuzwayo ephuma empompini kuphuma ini. So the more abantu benganaki beba ignorant beziba bengalaleli
nezinto abayalwe ngazi ukuthi abaziyeke bona banqaba. That is when imimoya izokwazi ukuthola intuba. Uyaleza ukuthi hayibo, yeka lawo macici, yeka lawo ma makeup, yeka lawo mabhluku, yeka lawo ma extension, yeka lawo ma wig. All these things zibelonga kubumnyama, zinama code wabo. Okwenza ukuthi ngisho kuthiwa icici olifaka ngala endlebeni lisejoweni yakho, kwenza ama spirit ebusuku imimoya abathakathi wizard satanist athi mehamba abona into yawo ebese yacela ungena esangweni. Ukuthi wena ukhulekile wabiyela nani nani bazongena. Anento yawo phela ngaphakathi. So abantu bazovele bafe, bantu baNkulunkulu. We live in bad times. So I was having amaphupho amaningi ahlukahlukene on this day, and another one before ngize ngwelele kuleli lesibili. uNkulunkulu athanda ukuthi sikwazi kakhulu ukuthi le ndaba abantu baNkulunkulu ifana nokuthi unikezwe umsebenzi. Ebese masunikeze lo msebenzi ubiza umuntu ongasebenzi lana, ongaqashwanga. Number 1, wena onesivumelwano nomqashi wakho. Uwena owazi ukuthi i-contract usayineni ukuthi uzokwenza ini nani nani. And lo muntu ozomnikeza laptop yakho, number 1 yena akanendaba nalomsebenzi. Akanendaba nokuthi ini nani nani. Uwena owazi ukuthi uzovuzana. Uwena owazi ukuthi kumele uhole. Uwena owazi if uxhaphaza uphatha kabi umsebenzi wakho, unikeza nanombani. Ahlale ofisini lakho uzorawunda nesihlalo angcolise enze nanoma yini because yena ka understand futhi akanendaba. That is how imimoya bantu baNkulunkulu isebenza ngemizimba yabantu. Because bona abanendaba ukuthi izandla zabo kumele ngabe ziyasiza. Abanendaba ukuthi amehlo abo kumele ababuke okufanelekile. Abanendaba ukuthi inyawo zabo kumele ngabe zihambe ziyoshumayela. Abanendaba ukuthi kumele benze ini ebalekile ezoba usizo kubona. So imimoya ithi, oh okay, you don't know, okay, inyawo zakho ngiyazi mina kumele ziye kamathanat leziyo kumele ziye tavern. Oh umlomo wakho awazi ukuthi kumele udleni, awazi kumele uphuzeni, awazi kumele wenze njani oright zokuphuzisa alcohol. Oh amehlo akho awazi ukuthi kumele ubuke into enjani, buka le porn, buka le TV, buka le video, buka le zonke lezi zinto ezigcwele lapha emhlabeni. Yona ilwela ukuthi bangabikho abangena ekhaya ezulwini. But bonke bagcine beshone kalasha. Bonke bagcine bephelele la izophelela khona because siyazazi imoya ukuthi izophelela lapha. I know, I guarantee for sure umuntu waNkulunkulu izazi kahle. Ungadidiseki, iyazazi. Iyasazi isabelo sayo. Iyazi ukuthi iyalapha. And iyazi ukuthi akusekho ukuphenduka. Iyazi ukuthi ayisenathuba, ayisenantuba. And one thing esikuyabuza omunye umzalwane wami ukuthi how come umuntu ethi saphila kodwa akwazi ukuthi uNkulunkulu athi ngeke aphinda aphenduke lo, ngeke aphinda ngene embusweni wezulu. It is because noma kuthiwa izwi liyafika kuye angeze benendaba nalo. Because yena usekwamkelile lokho akwamkelile. Umphefumulo wakhe awusekho, completely out. Same abantu abadesing imphefumulo yabo i-out. So ngisho kuthiwa iqiniso liyafika alizofica lutho. Mangithi akuzofica lutho ngikhuluma ngengaphakathi. Because uNkulunkulu ukhuluma nengaphakathi lakho etshela wena ngqo. So ungaphenduka kanjani into engekho? Ungafika kanjani emzini womuntu uthi uyongqongqoza uyoshumayela ngaphakathi? Ukhulume ngaphandle egcikeni, awu namukela uJesu njengenkosi yomsindisi ungekho umuntu ngaphakathi uba uzophenduka. Akekho. That is how and why uNkulunkulu athi abasanako ukuphenduka. Because izinto baziziba banendaba nazo, they all just want fame, just want imali, just want ukujabula, just want zonke lezi zinto ezigcwele ezithechithisa lapha emhlabeni. Bengenandaba nokusemqoka because vele lokho semqoka kudala bathengisa ngabo. So another dream ngibona owesilisa engazuthi he was a leader at church, if not a leader when his position thizini. So mangimbona wavele washintsha isikhumba, it's like ubekade ihlalele engenalutho
washintsha isikhumba ngazuthi uyasha isikhumba you know, have you seen isikhumba somuntu oshile eshiswa umlilo not amanzi eshiswa umlilo ukuthi ngazuthi sifuna ukuhlangana sifuna ukushrinka sibe shintsha sibe brown sibe nje washintsha ngaleyo ndlela kodwa bengekho umlilo lapha wase wafela khona lapho. It's like behlele ehlalweni ovela ushintsha isikhumba washintsha isikhumba wasoqatha kaphansi. But before zaqathele phansi ube busy ekhuluma indaba zezimali yomnikelo. Bazalwane, imali omnikelo washa kwase kwaphela ngaye. uNkulunkulu acacisa kakhulu ukuthi nalaba baphathi laba nalezisebenzi lezi busy zidla imali umnikelo enkonzweni zidla imali zikaNkulunkulu. Hello, uJehova umdali wezulu nomhlaba can see you. uJehova ubona konke, uJehova ukwazi konke. So it's like isigogo sakho vele sesibasiwe usuvele usushile wena sekuphelile ngawe suvele sekuphelile ngawe usaphile emhlabeni sesibasiwe already. Bazosha besaphila nothi base befinyelela ngale babhubhe ngoba izimali zomnikelo abantu baNkulunkulu izimali number 1 zikaNkulunkulu. Number 2 izimali ezimele zenze izidingo zebandla. Unayithatha le mali yomnikelo uyothengana thenga imoto yakho ozongafuni futhi ukuthi uhambe simkhuleko ngayo ozongafuni futhi uhambise abazalwane makiwe emanzini ozongafuni futhi ukuthi wenze intando kaNkulunkulu ngayo. Ufuna ukuhamba indawo zakho umndenini wakho umndeni ohamba kuqala ufuna ukuhamba indawo zakho mhlawumbe niyobheja nokwenza ini because abantu sebenza into abayithanda nje manje. Because hayi ngoba bentshontshe imali yomnikelo bentshontshela ibandla bebheka ukuthi umzalwane ubonile ukuthi utreasure usale yedwa nani but untshontshelwa uNkulunkulu uqobo lakhe esekhaya ezulwini yena obona uyi-CCTV ebona yonke indawo. Awukho kufihlakele kuye. Ngisho ngakwenza phansi kombhede ngisho ngakwenza umbuzile ngisho ngakwenza kanjani uwedwa endlini uyakubona uJehova umdali wezulu nomhlaba. So ntshontshelwa ungantshontshelwa noma ngasonto kangakanani babe izinciko baphume bengena bashumayele benze zonke lezi zinto but uJehova ubhekile uyayazi inhliziyo yakho yalazi ngaphakathi la kwazi yonke into ngawe and isijezo sakho sibekiwe and kuhlale wazi ukuthi angeke uzulanyulele umuntu at least uma ngabulwa ulwa nomunye umuntu bengalamula abanye abantu futhi uJehova ngakulamulela but uma ulwa noJehova uzulanyulele oba ngoba isithi angeke sesikulamulele sizoyihlekela nje sizojabula futhi kakhulukazi. So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu abantu bazovele bafe izenzo zabo zobubi okunganaki okungeze people are just gonna die. And manje siphila esikhathini lapho khona imoya icindazela ngeyistress cindazela anxiety cindazela depression cindazela konke abantu bazovele bafe ubulawa ukuthi ubulawa heart attack ubulawa ukuthi ucabange kakhulu ubulawa ukuthi bengasadleki ubulawa ukuthi ushawe isiyezi noma yini izobulala abantu izobaqotha impokotho nesisekelo abantu bazovele bafe. So masazi abantu baNkulunkulu siqonda ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba engihlezi ngi-emphasize mina ukuthi ukufa kuzofica one way or the other. Since sesiphila esikhathini lapho khona umuntu esebulawa ngama-chips simple kanjani ama-chips uyelela ukuthi noma kufa kufica wazana nomfelo wethu uJesu Kristu kufica uhlengiwe ukholiwe usindisiwe wabhabhadiswa ngokuba ngale kwethuna akukho ukuphenduka ngiyakuthembisa akukho akaze kwaba khona akusoze kwaba khona futhi ukuphenduka kula emhlabeni kula enyameni kunjengamanje ngoba uzozisola ngale kwethuna uzokhala. I want to share a revelation nje. Khona omunye ubrother wakhona in this area engihlala kuyona umuntu ebona amaphupho kakhulu ebona izinto ezinkulu ebona amathamba abantu ebona izinto ezifihlakele ezingale and njalo ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngihlalele ngezwi kaNkulunkulu ukuthi hayibona nje umuntu omkhulu kangaka nje wenzani ngale gift yakho ngikhazimulisa ngani uNkulunkulu hayi basambe lisekonzweni hayi bomela usindiswe hayi bomela babhadiswe hayi basambe semanzini ehlezi ethi okay so uzokwenza ubofika ekhaya ngifika ekhaya kuba akekho ubongifonela ngifone kuthiwa akekho
noma ngalibamba ucingo azithi uyazi shiwe kwathi ufonile but wangabuyela kimi. And wathi esedlulile emhlabeni few months ago eshonile eshawa abantu. I asked the Lord ngathi ngicela Nkosi ukumbona ukuthi ukuphi. And I just saw him in a dream just last week, or is this week? Ngambona esendaweni engcolile, kwayena engcolile. And wahluleka nokusho vele wathi nje ish mfethu. So akekho right lapha khona because uhlulekile ukuzisindisa, uhlulekile ukuzihlenga, enikiwe ithuba, ethandiwe, wambulela izinto ezinkulu. So ukufa kuseduze kakhulu. Ngakho ke hlengwane nisindiswe nibhabhadiswe. Ngoba ngale kwethuna akukho ukuphenduka. Ukulahla nje kuphela. Akukho ukuphenduka. Repeat, akukho ukuphenduka. So ukufa ngeke uzokubalekela. Angeke wazokucashela. Angeke wazivikela kona. Ungakufica ngishulele empedeni. Ungakufica ngisho ukuthi uyogibela emsebenzini. Ungakufica ngisho ukuthi uyadla. Ungakufica ngisho uyihlalela ungenzi lutho. So abantu bazovele bafe. But fela enkosini. Fela kuJehova. Fela othandweni lakhe. Ifa wazana na ifa uhlengiwe, wakholwa, wasindiswa, wabhabhadiswa. If ubona ukuthi impilo izokusinda, impilo enzima inenkanuko kakhulu. Azana noKristu ubhabhadiswe bese uyacela inkosi ukuthi ivele ikuthathe. Khona at least uzobona umhlaba omusha because lo uphelile ngawo. Sisize wena. Akekho uzosiza wena. Zihlenge wena. Akekho uzohlenga wena. Akekho responsible for wena. Akekho responsible for impilo yakho. Akekho responsible for ikusasa lakho. Whether umncane kangakanani, akekho responsible ngisho umzalo wakho okuzalayo uma wakho. If umzalo wakho okuzalayo uma wakho ekwazi ukukushiya ushone 6 years, ashone umzalo wakho ngokukazi ngisho wambona, awumaza umkhumbulisho umkhumbulo umgcine ithombeni. Akekho responsible for wena. Ubaba wakho akaziwa waduka nezwe kwenzakalani. Who is responsible for you? Uzuthawa mina bazali bamnani uzosizana lokho. You are the one responsible for yourself. You are the one responsible for impilo yakho, for ikusasa lakho, for ukuphila okuphakade. Nalokho ithuba namhlanje. Bantu kaNkulunkulu phendukani. Ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwa, nisindise, nibhabhadise, nithole ukuphulukiswa ngoba ukufa kusondele kakhulu. Nkosi nje ibe nani. Lesi prophet uNkulunkulu ngithanda ukuthi sibe naso namhlanje sazi ukuthi sekonakele. Imoya igcwele, amademon agcwele asabalele. And abantu abakwazi ngeke uzulwe nalo idemoni. Uma ungenalo uNkulunkulu. Angeke uzube namandla nesibindi nestamina. Uhlezi inqoba nje. Ubuthakathi bohlezi bunqoba nje. Izimpi zonke ezikhona lapha emhlabeni zizohlezi nje kunqoba because awunayo uNkulunkulu eduzane nawe. Only through igama lakhe, only through uKristu sikwazi ukuthi masilibiza igama lakhe ushabalale konke. Only through umdali wezulu nomhlaba sinqoba ngaye. Ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. So abantu bazovele bafe. And kusazokwenzeka, sisazokubona. Sizokhala isimayemaye, kusazocaca, kusazoshuba. But phendukani. Ushube uphendukile. Kushube usendaweni right. It's like uma kubonakala ukuthi uma imvula iyeza, gijima kushelter. Gijima endlini. Gijima ukwenza zonke izinto ezifanele. Gijima uthule ingubo kade washila. Because one way or the other, yes imvula. Izimatisa lezi ngubo zakho. Izokunetha. Izokwenza izikhukhula zikulahlekise. So siyabona ukuthi ukufa kuyeza. And ukuzoqeda ngethuba lempilo yakho, uzoqeda ngesikhathi osambusiswe ngaso, uzoqeda ngayo yonke into ngempilo yakho. But wena enza kanjani? Azana noKristu ukuthi noma ifika ikhukhula, wazi ukuthi ukuphela kwenyama akuna ukuphela komphefumulo. But ukuphela kwenyama kuphela umphefumulo uqhubeka usurvive, uphile ngonaphakade ngale kwethuna. La sezocaca khona ukuthi uyeparadise umthetho wakho noma esihogweni umthetho wakho. Ngezenzo zakho kade uzenza usala emzimbeni, usala emhlabeni. So inkosi nje benani ngibusise kakhulu. Ezinye inkundla zokuxhumana khona TikTok ulihlithemba, ku Facebook ulihlithemba Mzobe lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa free mode. Phinde kukhona nama short 10-minute clips akhona ku TikTok. Bese kuba Instagram ulihlithemba Wendy with IE Mzobe lapho khona short 10-minute clips akhona ku TikTok.
akhona futhi na ku Facebook. Inkosi nje benani nibusise kakhulu niqinise. Nibuyele enkosini nazane neKristu. Sicela futhi indlulisele nakwabanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa nazi ukuthi abantu bazovele bafe. Esinoma kanjani kuzobe buqatha ezweni. Masiqaphele silinde ukubekezela. Sazana nenkosi sisaphila. Ukufa kuseduzane kakhulu. Inkosi benani manje nje phakade. Amen.